Welcome to Norton Shop I channel. Thank you so much for supporting the channel. If you haven't subscribed, just click the subscribe button and help us reach 20,000 subscribers. Hey, tada. Hey, this is Norton Shop I channel. We are here at Loftus Versfeld. Mamelodi Sundowns 1, Stellenbosch 1. Pakani yakushan. Babunga kunjani? Sharp thanks man. Uyibona njani game? Ngiyaphila hayi game namhlanje bimnandi bhuti. Ngihappy ngilibhakaniya. Ngiyathemba ukuthi namanye amabhakaniya abahappy. Thanks for iStellenbosch ukusenzela umsebenzi bhuti. Yeah. But kunabanye abafisa ukuthi iSundowns ithathile kudlula ama support eSundowns. Kodwa ngeke ngisho. Yeah, obo anonymous bazazi. But bhuti ngithi ngibonge nje what a night. Ngiyabonga kakhulu. But into enzoyisho nje ukuthi singamabhakaniya we won't give up. We won't give up now because we know isilungu sithi the people who win in life they are those who never give up. Until finally we see the 26 angeke si give up Brian. So do you think ukuthi nizoyiwina noma kusase tight kwamanje? Brian into enzoyisho nje ukuthi soyiwina. Soyiwina. Why uthi nizoyiwina? No ngiyathemba. Mawuthemba into zizohamba kahle bhuti. Uhamba ngethemba. Ngihamba ngethemba Brian. Danke themba lapho. Ngiyabonga bhuti. Hola.